Bishop yaphakama manje. Ngibuzwa uGoliath. Ngibona uGoliath esondela. NoDavide esondela. Hayi mana Manje ngibona uGoliath esondela. ngibona uDavide esondela. Ngibona uGoliath esondela. Ngibona uDavide esondela. Ngibona uGoliath esondela. Ngibona uDavide esondela. Ngibona uGoliath esondela. Mina ngibona uDavide esondela. Andinika GNF. Ngibona uGoliath esondela. Ngibona uDavide esondela. Ngibona uGoliath Ngibona esondela. uDavide esondela. Wenza njani Uthi uDavide? uDavide wena usakimi ngomkhonto. Usakimi ngenkemba. Nami khona into engiyiphethe. Into engiyiphethe. Igama likaJehova. uNkulunkulu walefo idelela. Uma siyebini siphethe igama. Igama likaJehova. Igama likaJehova. uNkulunkulu wempi kaIsrayeli. Yesa. Nawu yesa. Wenza njani uDavide? uDavide uyeza. uDavide uphethe igama. Igama elivula ubumnyama bubaleke. Igama elitshenga amanzi abaningi. Igama elizwa uSathane libaleke. Uyarashata kume. Igama esilibiza kubaleka ithusi lokufa. Igama esilibiza kubaleka ithusi lobumnyama. Igama lamakhaba. Igama elinikiwe abantwini. Igama esisinda ngalo. Igama eliyinqaba. Igama esisimela ngalo. Igama esilwa ngalo. Igama esihlasela ngalo. Igama esilibiza ebunyameni. Kukhanye elithi igama likaJesu lalikhona ulizwi. Wayekhona. Wadalwa ngaye. Emhlabeni wabumnyama. Wakusenyanyeni. Wakhetha uNkulunkulu. Kwabakhona ukukhanya. NoGoliathi siyeza. Siza negama elalikhona. Umhlaba ungasekelwa. Siza negama elalikhona. Iy'nqaba zonke ziyadilika masingabizi eligama. Yeza Sathane yeza. Ngiyabona amabranch ayalingadi Eastern Cape. Kanti Sathane siyaphakama. GNF senza njani? Akuphakamise isandla sakho manje. Akuphakamise isandla sakho manje. Siyaphakama. Siphakama negama. Siyaphakama. Uthaphala kahle. Alikho igama elinikezwe ebantwini. Abantu abangasinda ngalo. Ngaphandle kwegama likaJesu. Izonke